Ngicela ukubingelela ke phikephi la kufinyelela khona lo mbukiso naleli phimbo leli. Lo bingelela uMkipito umfana kaNdlovu emsinga emabomvini kaDola isigodi. Cha ngize lana ngomsebenzi wami ngizothula umsebenzi wami omuhle nje engirekhodile ngarekhoda eRap Dog. Sasebenza noNjebovu umsebenzi sawusebenza kahle. Ngizonxusa ukuthi ningisize bafowethu ningilekelele ningilalelise nanku umsebenzi. Ingoma zo4 EP ka2022 kaMkipito esivala ngawo unyaka. Sinengoma ezo4 sirekhoda ingoma ezo4 ngiyathemba ukuthi nizoyijabulela ingoma zimnandi zonke ngenithembisa anithoza naphoxa anithoza nakhalida thatha ngiyacela ukuthi ningichase ngani zawethu ngiyabonga.